Yaba mfowethu. Uphunga le nje lo. Lento engasabi umuntu emhlabeni. Lento engasabi lutho nje. Andiyashaya lento injalo. Wenzeni uZimdola? Nimenzani uZimdola? Wenzeni kini? Mina noZimdola kaze sihlangane mehlo to mehlo angimazi. Sahlangana kanye kwiDurban Jam. You understand? Right. Baningi abantu abahlezi bekhuluma ngamaphoyisa abamadoda. Bewagxeka amaphoyisa, bekhuluma nathi. Hlezi khuluma ngamaphoyisa anganawethu. Awakihle amaphoyisa. Awekho amaphoyisa ngaphandle kwethu abantu. Right. Baningi bafowethu, baningi abantu. Uyabona nje ukukhuluma ngikhomba abantu ukuthi usibanibani wathi, then why kungenzekanga ukuthi kuye. Why kungakhulunywa ngaye esifeni? Why singafunanga ukuthandwa ngaye? Why abantu abathile bengafunanga ukuthandwa ngaye lo muntu? Ngoba sizinsizwa, niyasesaba. Nibona kungcono ukuthi nihlukumeze abantu besimame. Niyabona kodwa bafowethu ukuthi uZimdola uyahlukumezeka manje. Siyavuma ke uphula umthetho. Siyavuma ukhulume kabi maybe noma singenayo isho. But indlela ubhekicela akhulume ngayo bafowethu ithinta imphefumulo yabantu abaningi kakhulu lento. Because siyazi sonke ukuthi abantu besimame bayizitshe ezibuthatha. Zikhona vele ezinye izinto ongamele uyikhulume especially ezomndeni. Asazi phela mhlambe udadewethu naye wayekade ethunyiwe ifamily ukuthi ayikhulumele. So mina umbuzo wami sekuthenini laba bantu bona abenza ihlaya ngamaphoyisa kumanje amaphoyisa agcwele ko TikTok aqhubeka ashutha ngama uniform. Becela uthuli. Understand? Asiningi nje into ezenzeka. Angifuni ukukhuluma kakhulu. Angifuni ukungena kulento nami ngithole senginenkinga maybe nami sengishiselwa amatekisi. Understand? Sengishisele ithaveni manje nami. Kodwa ke ziningi insizwa bafowethu mina engizaziyo ezikhuluma ngamaphoyisa, zihlekise ngamaphoyisa, khulunywe ngamaphoyisa. Angaze nangelilodi langa ngibone ubhekicele ethwala ikhanda eyokhuluma lapha phambi kwabantu. Kwasha wacima kukhona umuntu okhonkothile. Ubhekicele wahamba wasebenzisa amagama angekho right. You understand? Against umuntu wesimama. Why ungahambi yombopha umfaka esitokisini makuthi umthetho uyakuvumela ukwenza lokho? Kanti amaphoyisa asekhuluma kakhulu manje. Makuthi ufuna umkhuza umuntu yini ungamkhuzi ngoba wakini ukhuluma isiZulu njengami. Yini ungamceli uhlale naye phansi akhuzwe kahle okanye uye efamilini yakhe aboshwe makumele aboshwe. You understand? Ziningi izinto esiyilindile thina la kumele zenziwe ngamaphoyisa anibhizi nivetheze indaba le online. Sesintshela ke nathi indaba zena sinisapha thina. Yeah, nibhizi nivetheze indaba le online. Ziningi izinto ezilinde nina la. Sihlukunyezwa igebengu ubusuku nemini. Yes. Ziningi izinto kumele zilungiswe, maningi amacala, maningi ama-documents anyamalalayo. Eminye imisebenzi yamanye amaphoyisa amabi siyayazi kodwa siyiculi. You understand? Sithuli. Yayizwa lento leyo. Ngithukuthele vele yabona istyle yami entsha ukuthi njani. South Africa ne freedom of speech ungakhuluma sokuyoshunyayelwa ngawe ey'feni kuthiwe kwasha kwacima. No bafowethu wrong leyo nto. Noma ningenzana wrong vele. Hawu simsabi ni wrong. Totally wrong. Waniqinela abafazi nisabani thina insizwa. Nisabani thina sizinsizwa thina. La eSouth Africa uma ungenalo icala uphila kabuhlungu ukudlula umuntu onecala. Yayibona lento leyo. Sizonivumela. Wenzeni uZimdola? Nibafunana abantu besimame? Nifunane abafazini?
Nihlulwa yini ukuyofuna igebengu lezi ezihlukumeza abafazi? Nani nibona kungcono ukuthi nihlukumeze bona abafazi njengazo lezi gebengu enithi zihlukumeza abafazi, nani niyabahlukumeza. Ya, ngiyanigiva vele zinja.